Izakhamuzi zakhahlanyezwa izikhukhula ezihlala eLapland sekuphele isikhathi eside zilinde usizo. Kodwa njengamanje ikhona inhlasi yethemba njengoba sezizosuswa lapha ziyiswe endaweni ephephile. They tell us we're going to move from the 14. We are waiting now on them because they said everything is right now. We're going to move by the 14th till the 18th of October. We're going to go. We are grateful. Akusiwo wonke ke kodwa umuntu olijabulele lolu sizo. Ezinye izakhamuzi zizwakalise ukukhathazeka ngohlelo lokuthuthwa lapha ziyiswe kwezinye izindawo. They said that 106 is coming from the shelters. The ones that were staying in the shelters, they're going to move those people first. Then they will come back. But we know as a community, those people won't come back. We just want to understand what's happening here. How is the people going to move? And who is the people? Owengamele ezokuhlaliswa kwabantu uThembi Nkosi Mafana uqinisekise izakhamuzi ukuthi ukuthuthwa kwazo lapha kuzohamba kahle. The site is cleared. There are no bushes, nothing. The site is cleared and the relocation will be starting place from 14 October to the 18th of October. Izakhamuzi ziphinde zanikezwa nethuba lokuxoxisana nomasipala mayelana neyinselele ezibhekene nazo ngenxa yokugqoza kokuthunyelwa kwezidingongqangi emphakathini.